Vumani bo. Hayi nakuswela. Wasuvumisa mina manje ngathi mina unenkinga. Yini nesichaqa? I know it's getting late. You don't go, so I'ma take my time now. I know it's been a long time not checking for Dlamini Star, but let's check. I think it's a short one. It's a promo. Yeah, it's a promo video, so it not be, it. Let's check. Hayi man, uma ukuthi akadlisiwe waye ngabe ukudla iphokhe. Yeah. But Yabo mfowethu bengisaba bayithu ngiyakuxelela akhona izoba right, especially xa befuna ukula bayithu. If bafuna ukula bayithu andazi nesangoma sakhona nje, isangoma sakhona hey owazi ukusithemba ungazithembi na hayi but ke mhlawumbe simiyeke cause idlisa limgulisa indawo. No, Maheo, angikwazi ukuthula. kenyani namncika nje Maheo, if akaguli wayezomnceda ngeke if udlisiwe besisho nangokushomoro mhlawumbe naye iyavuya if udlisiwe mhlawumbe uhlala naye nomuntu wakhe imizwa izodipele nokuchita andazi ke if iyamdlisa ke yena then aphelelwe ke ngokuthando lwakhe kenyani yosenza njani athi uyadikwa ngoyena usemdlisini ngoba ufuna umkhupha but inzima yodlisa Ngibukela ubumnyama benzeka. Vumani bo. Hayi nakuswela. Wasuvumisa mina manje ngathi mina unenkinga. Yini nesichaqa? Wena uthaphi into umapentshisi udlisiwe? indweni ichaqayo Angikaze ngithi mabhenji sudlisiwe. Ungibuzile ngamtshela ukuthi angazi kodwa mina ngamnikeza umuthi. Umthi wokunuka mthakathi ndini. Phuma endabeni zakwami yeva. Yabona ngoba usungibiza ngomtha. which means okay ndiyabona okay nyanyani which means nyama bitches apho udlisiwe kwa wayezobehave kanje Phakathi angivele ngihambe. Wezodwa ngokushaya ngezulu mina. Ngishaya nibone. Hayi, amtshela usisi ngomlibaza. Hayi uyakuzwa. Zodwa ngiyacela sishwami. so ufuna aqobisele ngomayo wena yamazo ayishaka vunya wena ngicela okay yamazo bawukushaya ngezulu wayengixela okay wena ngishaya izulu yasho nawe umshaya izulu okudala umshayile ngezulu kasanga sinjani izi kemona sangoma Awu sangoma kebona do your thing man. Cela ususunya ebhayini lami ngizova. Mana wezodwa. Umapentshisi uthe akayidli iphokhe ngoba niyasabaza. Bathona umXhosa usonta kanjani ePhakameni? Sina ikuchaza. Eyibona nje ingxaki wezoba khona why Maheo ezoya naye eyaboma ingxaki izoya khona but eqhubele kuMaheo yaphambili iyacaca lo muzokubetha Maheo ikhona into zokenzeka nawo wayengazixelela ngokume apho benokwazi ukuxelela Maheo okwesithi Maheo smart Maheo yabona nithi Maheo mawuyikhabe right Maheo kacingi Maheo make sure you do the right thing. I think I'm gonna
check more videos of them. Yeah, make sure you do the right thing. Let's stop up. Wah, hayi trap. Inkinga. Ingxaki. Hey.